Ushawe izulu washa umuzi ngomculi kaMaskandi kube ngelele epho ngamukele buyile emakhaya kweSimanzonzo lokuthulela khona indaba zaMaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi mbule emakhaya ke lokho engene kanjalo amazwi enduduzo ebheke kuyena umculi kaMaskandi wazwa kakhulu ngokuthi uBobo umfana wepiki uBobo umfana wepiki abantu abaningi bazomkhumbula engomeni kaMgqumeni uyena ke lo wayisina ephethe ipiki mbule emakhaya ke naye ukhale wabalisa ngempela egroupini yaMaskandi esho ngempela ukuthi ngonyaka ondlule belokhu ngempela ewa evuka ezama ukuvusa umuzi kababamkhulu wakhe uthi kodwa ke kubhlungu mesebona futhi indlu yakubo isisha kanje uyasho ngempela ukuthi ngonyaka ondlule uzabalazile ngempela ezama ukuvusa umuzi wakha lendlu le uthi kodwa kubhlungu uthema sayibona esisha ngokusho kwakhe ushilo ngempela ukuthi beliduma kabi ke izulu ngale ngakubo uthi kube sengena umphezulu ke washisa le ndlu yakubo mbukele emakhaya ke njengoba abantu abaningi ngempela sebengenile konezokuxhumana bazakalisa ukuzwelana naye uBobo umfana wepiki nawe uyakehlanga lapha e-comment section ngempela sizelane nomfoka Mhlongo njengoba ezabalala za kanje emculweni nakho ngempela uSathane usiyamncindezela njengoba sekushe nomuzi wakubo mbukele emakhaya ke izona indaba engithenga phathela zona noma ngezona indaba ngempela ezimnandi kodwa kuhle ukuthi sihlale sazi ukuthi ezweni kwenzakalani sakhile mbukele emakhaya ke zeze ezinye indaba ake sihlale kanje kweSimanzonzo siyabonga.